Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama Pastor Oningi. Siqhubeka nombukiso nje wefashion oqhubeka lapha ke TUT Art Campus la siphuma khona nje namhla ngomhla ka-26 nakusasa ngomhla ka-27 yaqhubeka umcimbi la sobe sibukisa ke khona ngemfashini esiyenze kulonyaka ka-2022 besibukisa namuhla ngemfashini esiyenze ngonyaka owendlule. Umcimbi wokuphelele ngolwesine ngoba kuqhubeka imbukiso eyahlukahlukene lapha ethinta amafilimu, uthinta umsebenzi yezandla kulabo bezijelo ijewelry, abanye abenza ama-sculptures, thina ke senza fashion lapha e-Art Campus. Kodwa ke nje sibheka nodaba lwamaphupho ukuthi sikwazi ukwelekelela nokuba sibhizi senze ezinye izinto, kodwa ke sinazo isikhathi singakhuluma nawe ngokukhethekile. Ulihloka mndebeli la uthi ke nami ngiphupheke ngezimpethu ziphuma ezindlebeni. Ubuza kanje ngenxa ukuthi bekabuza ephusheni esasiliphendulele impethu, kodwa ke yena usesiphupha ziphuma endlebeni yakhe. So impethu into yokuqala funa sisho zichaza into ezihlukahlukene ngoba impethu zivela njengophawu lwesichitho, zivela njengophawu lwesifo noma lokugula okuthile kusuke kubambe umuntu noma ngahle kubambe umuntu. Impethu ziyavela futhi njengophawu lwabantu ababi asuke bekhona empilweni yakho abahlukahlukene nabadala ukuthi impilo yakhe ingabi nokuthula, impilo yakhe ingabi mnandi, abenza sho ukuthi futhi ukhungathwa yinkinga ezahlukahlukene empilweni yakho. Kanti futhi impethu zingaphinde zibe uphawu lwemimoya emibi ke esuke ikhona empilweni yakho ezoqeda ukuthula, ezoqeda injabulo, ezoqeda ukuthi ube mnandi empilweni. So ngokwe context la uthi uphupha ke izimpethu ziphuma ezindlebeni uyazibulala. So into yokuqala masingeyivese ethi la uma uphupha ke ubona izimpethu ziphuma ezindlebeni zakho, lolu phawu esingathi thina ngcono sithi ngiluhle ngoba ke lisho ukuthi ungenzeka uzoba nempilo engcono mhlawumbe esikhathini esizayo futhi ungahle ululame ngenxa ke yokuphuma kobuthakathaka egazini lakho ngenxa yokuthi mhlawumbe kunamandla kaNkulunkulu asebenza egazini lakho, kunamandla mhlawumbe ethokala akasebenzayo enze ukuthi ukufa kusiphumele nje kona ngokwakho emzimbeni wakho. Okwesibili futhi uma uphupha la ubone izimpethu ziphuma ezindlebeni zakho, uphawu esingathi luhle kakhulu ngoba nakhona luchaza ukuthi empeleni ngane yakwethu lokhu kungaba ukushabalala kweyinkinga, kungaba ukuphuma kwezigadlo kanye nokuphuma mhlawumbe kwemimoya emibi kade khungethe impilo yakho, yabona. Okwesithathu futhi esingakusho ukuthi uma uphupha la izimpethu ziphuma ezindlebeni zakho futhi uzibulala, lolu phawu esingaphinde silithathe njengolusho ukuthi ngosizo likaNkulunkulu, ngosizo lomdali, ngosizo longasenhle noma ngosizo kwelethongo uzokwazi ukunqoba ezinye zezinkinga kanye lomzima noma kanye nesigadlo zabathakathi empilweni, yabona. Sivala ngako ukuthi mhlawumbe okunye singakubheka ukuthi uma uphupha ubona lezi impethu ziphuma ezindlebeni zakho bese uzibulala, lolu phawu singaphinde silithathe njengokuthi elusho ukuthi ingane yakwethu kunabantu abangalungile empilweni yakho, kunabantu kade benza impilo yakho ibe nzima noma akade benza ukuthi impilo yakho ingabe mnandi futhi benza ukuthi mhlawumbe ibe nzima kakhulu. Labo bantu bazoqhela empilweni yakho futhi wena uzolulama noma ke uzoqeda ubudlelwane nalabo bantu labo futhi, uyayibona, empilweni, yabona. Kodwa ke sivala ngokuthi ukuthi uyagula njengamanje bese uphupha izibungu ziphuma endlebeni zakho, lolu phawu usuke selusho ukuthi empilweni umzimba wakho uzophola futhi uzolulama ngokusheshsha wena. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi-ke ngakulonda engathi uNkulunkulu angakubuyisisa. Ungakhohlwa ukuthi bese ulike le video le bese kuyaqinisekisa ukuthi-ke upressa ke notification bell ukuze ke masifaka imfanekiso eqoshiwe ukwazi ukuthi seyikhona imfanekiso. Njengoba usubscribe from time to time visit i-channel yakho ukuqinisekisa ukuthi uyabuka ama-video phela. Ungakhohlwa ukuthi le video le akuyona yokuqala, yona yokugcina. Hamba ucheck usuyenzile ubuzo checkiswe bese uyoqhubeka futhi, siyabonga.